Angiyona imatch bathi match i-peaceful le udlame. Ibe peaceful. Okanye beyo-3 beme endaweni eyi-1. Lalela siyahamba le stake kuyiwaphi pho ngoba phela oh baphinde babuye ke. Ayihambi Mike ma ilo match. Hayi babadlula kanti badlulile cabanga. Waye bengayotapa ama-dildo kanti. Bengizokwehla fast. Bebe bayaphapha baphinde bavule manje babone. Engcono kuthiwa batape lapha eBig Joy Shwam. Yayazi inhlekelele yaseThekwini. Jonga sana. Sebedlulile pha. Kade awusho base Bayside. Yeah. Yathi bangabuya guys. Hey bo. Ngathi weekend nesibini. Baby. Hayi ba week labo. Baby bo 5 manje ngilezithi. Ba week. Umuntu nje ngabe uyitholile londilandana wakhothi yena. Kodwa bamile yabo ngale ngasespa bamile. Bese beplanile laba. Abakahambi. Ke ka mo Mayfield guys. Are tapping screen re sharing guys. Uzoqhatheka abantu. Wazi yabona bezokwelapha obukhona abefundisi abakhona enhlanganweni yabo intsha yonke ekhona imbokodo yonke ekhona nobuholi nabalandeli bomkhonto abakhona abawu-general ngingakhohlwa ukubingelela amasosha omkhonto ayibamba ishisa le emngceleni nasemahlathini abasamile kuthini basekele umongameli wethu ubaba uMsholozi
ukuthi there is something wrong, and when you say we denial awufuni ukudila naleyo nto, you don't take care of yourself, you understand. Number 2, I feel like engathi ungazivalela nje endlini kungonakele lutho, ungakhulumi namuntu, uyithole nefoni yakho nje uhleke izinto ezipostwa abantu ko TikTok ko WhatsApp, uyihlalele wedwa. You need that space ne peace. There is something wrong. Zinhle awu sikhokho sami, you understand, there is something wrong. Ngiyabo welo kunje uyaphila bhuti, there is something wrong. So those are the signs okufanele siwaqaphele, because abanye abantu mabeyivalele ba end up abeyibulala. Yabo mina ngithi ni right lapho. Ingane zenkosi. Ninjani ingane zenkosi? Ninjani ingane zenkosi? Ninjani ingane zenkosi? Ninjani. This win. And you say, yeah, I have the Holy Spirit, I'm enough. I have the Holy Spirit, I'm enough. I will show you in the New Testament. Parliament. Flag eringai president araba kwasi. Bugomena ko mukwasa flag yitwa ryempango erai. Next over then. You're gonna see he's posting dresses and suits. Damn. Amakhosi nenduna akaphume ehlathini lenkohlakalo. Modeli yamaphoyisa lapha yibo sebephumile ngathi cha ikhonto abayihlanganisayo ke nabo umuntu ngathi uzoqhunyula ibhomu esendlini sebenyanyile ke manje kuba ngathi khona abaqavulekile bayoza kwabo abathe ukubanjwa ke ngabangala manje badiniwe ke lapha yabo lapha kunemoto lapha ebomvu negrey ezabo ke leza imoto wale moto ehlelile lapha ezabo ke abangale abadiniwe ngathi konke bayihlanganisayo ke basidonsa amafoni afona manje umuntu nje abona nje umuntu osakhazeka phansi ekhiwe ngebhomu la maflethini ngehle ngifuna ukuphathela nje iphepha egcwele yabo yathi ngehle ngefoni yami nje ngiyisabela lapho zingiphezulu khona into engifuna ukuyenza kahle lapha ezansi yoma nabo laba bangale apparently owaziyo ukutranslator ke uzoyitranslator ke language lapha ikhona into abayihlanganisayo ke sephani phela guys ngiyanizama nje ngoblack I'm new here global life abenziwayo I'm new but ngizonqoqela iphela buka laphana awubandle bayahamba buka lapha nanku nomunye uyavula imoto yakhe yahamba ungumthungile ya uthela yaqoqa naye yahamba sabele ingane zakhe nayo mayehla ngathi khona ke into abayihlanganisa ngifuna ukwehla ngifuna uniqoqela kahle iphela ubuya ke manje uzobuya bese ningendawo susana ngiyabonga ngama likes uya manje ngoqoba bese ngiyofuna iphepha hawu kahle yibo ngiyofuna iphepha njalo lapha sebasaba ukuvula la ziyabuya lapha ezansi manje ingangikude guys manje le phepha engizama ukuhlanganisa la yabona
ngizamele ngiyabuya ngale komgwaqo ungakuthi ngifuna ukuphuma ngiye kwisayidi elingale lona ngiba uPhini lwa komgwaqo ungale straight ngiba uPhine siyabuya kakhulu nalapha ukuze abantu sebehlile baye emaphutsa abalandeli ngathi baphinde ziyashona ngalezi kahle kahle ngathi kuyogcina edrobhini so nami ngiyogcina khona-ke edrobhini ngoba ngifuna ukunikeza live ogcwele nami ngiyogcina khona edrobhini ngizokwehla nje ngi-online ngi-live so njalo ngi-live neso ngizokwehla ngezwa-ke bafethu hi macho hi Simpiwe ngiyabonga ngongithephela guys ningahambi kakhulu-ke yes ningahambi kakhulu ngizonilethela ngizophosta Jesus, and I anoint this woman's cosmetics in the name of Jesus. Anything she's going to use upon the body, ngegama lika Jesu, I anoint it in the name of Jesus. I anoint. Mina ngisevile la sibathanda. Awutula kula madots la. Ngolana na. Sicheke la. What's last thing yenzi? Kenzile so le yinja ngifuna. Siyamvala sikwi-7th kaNovember. Ebenjani unyaka xa umjonga nje ngokumane sityanjisa? Masitya kulupa siya. Up. Ngiphathwa ikhanda mina phela manje. Isikhathi asi. Hawu. No masithenga amasweet la. Hawu. Ngifuna inyama nonke amasweet. Amaphoyisa ajuluka amanzi ke. Ngikushaywa ke lo seshayisa ba. Emashanga phela manje kuyalo kujana. Akhoje izinjala manje. Manene ne phathethike manje la. Izo lethu leli. Sicaswena ukuthi siphethwe inkatha singayivotelanga nje. Into esicasulayo leyo. Masa thola ngozi ke basenkatha siyamshaya. Amaphoyisa akhathele nawe ya. Khathele ngamkhwanazi manje kuphethe thina. La ngumetho lapha umasha nathi. La ngumetho lapha. Sakho somkhwanazi. Somkhwanazi sonke njengamanje. Yabona masilithwa yimina kanje bafana. Phela amakwelekele workshop othi gijima. Yasebenza breakdown. Yabona manje. Chayi kwele shaya. Ngapela kale mashi la ngibafuse phethi cross basiphuza ngama pepper spray baba mina ngihappy nakho yake fusa khona sangena workshop sangena hayi buna abantu bakithi workshop Ukade siyakubona baba. Kodwa ngishebo manje. Sesikhona. Chawa ke manje. Siyashaya manje. Uyikwekwele sakushaya manje. Uyikwelekwele sakushaya manje. Hayi futhi ngasabulutho. Ulive lo. How strong though. Amanje sela M15. Mala kama ikwele senkingeni. Na kama ikwele senkingeni. Ha? Live. Ha?
amaphoyisa athena mina ngandivimbi